egameni lika Jesu. Thank you for coming. Asibonge sithatha ithuba tata lokuma phambi kwebandla ebusuku ngolesithathu kwi declaration prayer. Ngumntwana kaNkulunkulu umsindisiwe, ngivumeleni ke bazalwane isikhathi sami sincane kodwa ngicela ukudlulisa lokho. Njalo makhelwane ukuthi it's same strategy but different results. Uthini makhelwane? Same strategy but different results. 2 Kings chapter 4 verse 1. Angithi sikuyo le series yokubreaka ipoverty. Amen. Ngoba ezinye zezinto kufanele uma zenziwe ungasigeji isikhathi. Alibonge igama lenkosi. So ngivumeleni bazalwane kwi subject yami namhlanje ngikhulume ngento ethi we are breaking the spirit of poverty. Amen. Ngoba enye engakwenza ukuthi uqhubeke emva kwayo yonke le series eshunyayelwayo onke lama Sunday ufane ingenxa yokuthi ulinde elandelayo kanti lekhona ebizokwesa khona. Same strategy but different results. 2 Kings chapter 4 verse 1. Chawe mfethu ngamkhonza. Verse number 1. Kwakhala kuElisha owesifazane othile wabafazi bamadodana abaprofeti wathi, inceke yakho indoda yami ifile. Wena uyazi ukuthi inceke yakho yayimesaba uJehova. Sekufike umtshelekisi ukuzithathela abafana bami ababili babe iziqila. Kanti bafothu kuyenzeka useve eduzane nomuntu obiziwe kodwa uqhubeka uhlupheke. Kanti kuyenzeka kube khona ungalovi esontweni bekhona zonke izinsuku. Useve ngokuthembeka kodwa uqhubeke mase ufile kusala izikweletu. Uyayichaza iprofile uthi inceko. Mina kwakumyeni kimi kodwa kuwe kwakuyingceko. Though he was serving next to you, kodwa nayo inkinga esengihlangene nayo. Ushiya izikweletu. Izikweletu futhi ayishila sefuna ikhokhelwa abantu abangangena. Uthi ufuna ukuthatha amadodana manje awenza beyiziqila. Ngivumela ngithi ebusuku ungayishiyi ilegacy eyogqilaza abantu akade bengekho uphila. Ingane phela zayingekho eboleka imali bafowethu. Ngicela ukuyilwela lezi ingane zazingekho eboleka imali. Kodwa mhla izona kufuneka ikhokhe isikweletu sika baba. Ngizothi mina ebusuku uma uphila uphilela nane generation elandelayo. Yazi ukuthi khona into engiyistadishile tata ukuthi abanye hayi ngoba bebanjwe ispirit of poverty ingoba ebuncaneni bethu khona izinto esazenziswa kodwa sesibadala sangayibreaka. Ngani wena wawuthunywa ukuthi uyoboleka iswayi yikho namanje uboleka ngisho iweave. Kodwa gijima uyocala usukela lapha. Wawuthi masufikile ekhonzeni wangahlukana nezinto owuzenza usasemncane. Ngani wawuthunywa kulaba laba beyidlulela nje. Umama ephethe ubasket kuthiwa hamba umbone ukuthi uphetheni uma ikweletisa ukuthatha okukodwa. Yingakho namanje unezinto ongayidingi kodwa uyithathele ngoba umoya kuwo ubreakwanga wokuthi wena wawuthumela wawuthunywa wena uyoboleka. Kokuze kuvalwe eminye iminyango kweminye imizi. Awugcini futhi lapho uma usuyoboleka uyalinda kuze kuphakwe. Awusahambi futhi uzoboleka kodwa futhi usubona neopportunity yokusizakala. Ngoba umuntu oboleka uyayibheka istrategy ama payday abantu aziwa uwe. Ngivumeleni phela ngithi kuthiwa we are breaking a spirit of poverty. Mina ngifuna mangiqeda namhlanje uyofaka istatus esithi thank you sengi right. Ngoba khona abaqalile imali before kuphela inyanga abalokhu ubheka uzolimala ke mebeblutika kodwa hamba obhala ukuthi thank you sengi right. Angisayidingi sengi right. Siyozuzonda abantu. Phela wathi nceko yakho
bithembekile kuNkulunkulu kodwa manje ibinedemoni lokuhlupheka and lelo demoni izingane zami seyizokhokhela lona manje. May the Lord deliver us from the spirit of poverty so that even generations who come will not inherit the poverty. We are living a legacy of poverty. Babe boleka gogo bethu, omama bethu baboleka nathi silapho. Ngani phela ivula phela iphesi yakho ubona ukuthi mangaka ama account. Mangaki? Mangaki? Iqiniso lithi ngeke uphile ngaphandle kwawo. Ungaphila. Kodwa manje wena wathunywa lapha kaMasibanibani ukuthi uyoboleka. But we shall be delivered tonight. Verse 2 chawe. Ngijahe emthandazweni. uElisha wathi kuye, "Ngikwenzele ntoni na? Ngintshele unantoni endlini?" Wathi, "Incekazi yakho ayinalutho endlini ngaphandle komfumo wamafutha." Uthi ngikwenzeleni? Ngifuna ukubona ukuthi uya acknowledge ukuthi unenkinga. Ngoba khona umuntu ocomfortable kwipoverty. In a way that makiwe emnikelweni ufuna kusheshe qedwe sivuthe kushumayeleni. Uyafuna yini ukusizakala kule nkinga yakho? Ngoba kungenzeka ukuthi wena usuvumile enhlizweni ukuthi amadodana ayoba izigqila. Unani? Uyamazi umuntu obanjwe ipoverty azathi akanalutho enakho. Athi anginalutho. Kodwa khona umfumo wamafutha. Yazi le yanto ethi anginalutho besithi kukhona. Ithi lokho enginakho is not enough to sustain me. Ungabi sengozini okugcina into engeke ikusustain kanti ukhona umuntu onikezana into ekusustain abantu sebemangele. Wabona ukuthi ngathi lama ngama ukuthi ngithi akukho ngichaze iqiniso ngoba namhlanje mina ngifuna sichaze iqiniso. Mawuno 50 rand e bank account sizoyisha emthandazweni ukuthi ngino 50 rand makuphela inyanga ngikweleta 7,000. Ngoba into ekwenza ukuthi ungathandazi genuine khona abantu obalindile ukuthi bakwenzele. Khona obalindile ulindile nje. Uyazi kahle ukuthi uhola nge15 kodwa usalinda imali nge30 kubantu abaniholayo. Nakhona uzoyiboleka ayikho iwashing engomi alukho usuku olungafiki. Mawuthe uzoyibuyisa ngelanga elithile kusho la inhlizweni ukuthi nakho kusondela usuku. Nakho usuku lusondela. Nalo usuku lusondela. Nalo usuku lusondela. Na ucathi indaba abantu bakhonza mase kuphela inyanga bengabi bahle la. Koningi sibancane. Mase kuphela inyanga nojwayela ukubingelela with a smile. Kuyasho ukuthi khona izinsuku ezisondelayo. Umbuzo uthi zenziwe ubani lezo ikweleti ngoba zenziwe uwe. Uba kanjani nesikweletu sika 30,000 uhole 5,000? Uthemba umthandazo khona iphathi yakho. Ngani uyazazi na uyarobha nasemthandazweni? Wathi anginakho kodwa khona ukusela okuncane. Lokho kusele ngeke kuze kuphelelise ngisho ukukhokhela ama bills enginawo. Ngoba until you admit that ungaphili into ecishe ifane nento kufanele kuyiphile. Uyothi mawufika kuNkulunkulu begenuine. La kamsindisi we fake it until we make it. And it's a syndrome from the devil. Kahle kahle iqiniso lithi we faith it. Kusho ukuthi asenzi lutho singamlindanga yena. Leyo ukuthi uyaphuma wena uyothi awungiboleke u500 rand ngizokunikezela nge15 you are faking it until you make it. Ngoba izokhokhelwa uwe. Qhubeka chawe. Alilihliso labazalwane abangibuka ngalo lapha ezantsi. Verse number 3. Wayesethi hamba utsheleke izitsha ngaphandle kubo bonke abakholane bakho. Izitsha ezingenalutho zingabi ingcosana. Uthi I'm using the same strategy. But the results are going to be different. Awukazi phela ukunqaba ukuyoboleka kanti belimboleka nendoda yakho.
Wayisho njalo umprofeti la ethi I'm using the same strategy but the results will be different. Ngoba anything oyenza ngayo zakhe ikhwephe engekho yena uyohleza usenkingeni. Wathamba oboleka wena ukujwayela ukuboleka door to door. With the message it go up and down. Yiba ngathi uyahlanya. Kodwa uyowenza into ojwayele ukuyenza kodwa in different way. Awusayili uyocela ishukela usiyocela izitsha. Uyangena mama usibanibani uthi uma ngizocela amabhakede nje onawo noma u10. Thiwa ulungile ngoba phela ujwayele ukuboleka ushukela yini namhlanje azocela isitsha. Aphinda yongena kaMadlamini. Uthi uma angizocela izitsha. Eninazo nje because I have to gather as much as possible. Lalelani bazalwane, lento yokuphila in a survival mode, ikhona i-abundance mode. It's a demon from hell. Siya survive. Le ethi namhla uholile ubonakala. Futhi uyolinda ibonus, angazi ibonus ngoba ikanye ngonyaka. You do not even have ideas. La kungekho khona idea, there is no provision. What do you need a provision for? Ngoba yikho into ozoyenza. Phela uNkulunkulu uqala bheke. Khona la kulithandazela imiliyoni uzolileka uliyeke emntakama. Mawungalazi uzozilenzani. Kuyawunikezwa abanesidingo salo. Hamba boleka izitsha. Wangena door to door. Uthi mama ngizoboleka izitsha. Lethani zonke eninazo. Hayi ezimbalwa. Ngifuna namhlanje sinikele sithi inkosi siboleka izitsha. U6 months phela wokuphela kokunyaka lo. Lo it's half wokugcina ukuphela konyaka. Khathi qala unyaka ubu faithful nandokuletha even a special seed. Kodwa mawubala lo 6 months khona izinto azenzile uNkulunkulu kodwa ukwazi ubonge. Kodwa ulinda ukuqeda kahle unyaka. Yingakho abasezweni bazothi uphethene esandleni maziya koNovember. Wathi ngiyaboleka izitsha. Wabuya nazo. Qhubeka jawe ngizovala. Wongena uzivalele ngesivalo wena namadodana akho uthele ezitheni zonke ezitsheni zonke lezo ubeke ezigcweleyo eceleni. Uthi uyabona ngoba uboleka izitsha nongenazo la endlini, it means you are enlarging your capacity. Ungenzela ifoundation mina njengoNkulunkulu ukuthi ngisangathela ngikuprovide. Khona into ezayenzeka esikhathini kusakhona imvuselelo. Uyazi ukuthi ayikho into eyithembeke njengemvilophi. Yabona baba behamba amatende bazongifakazela. Makuthiwa kufuneka umuntu ozozopledgela lemvuselelo. Izitsha. Sigijime sibe bawutete ithi indoda kaNkulunkulu angeke ngihambe la nganithandazelanga. Thatha izitsha. Inkinga yakho wena isitsha usithatha usufikile. Sizokurobha ke isitha. Makufanele ukhipha 10,000, mawusulanga phakathi uzokhipha 1,000 rand. Kanti kuba isitsha ubuhambe naso wayendlini. The time when God speaks, you are going to act with immediate effect. Awunazi izitsha. Why should God provide you? Kungekho into ozoyenza. Sasithatha imvilophi. Asabanye bethathe bethembeka abanye babenzela ukuhlukanisa iBhayibheli ke ngazo. Khona babenzela ukuhlukanisa amavesi ngayo. Kodwa abanye ababeya kuNkulunkulu beyothi ngiyithathile lemvilophi ngoba ngibonile isidingo sokuthi kukhona into ekufanele uNkulunkulu ngiyihambise ebukhoneni bakho. Wawumuze sezofakaza izophela imvuselelo ngolesihlanu athi ngathatha imvilophi. Sihlale sithule phansi thina sihlukanisa amabhayibheli ngayo. Silalela umuntu ekuthile
ngathi nje ngolesithathu ngafonela ubhuti wami osegoli wanginikeza u300 kanti ngangikade ngibhalile ukuthi ngifuna u300 wagcina nini ukuletha umnikelo wokuthi I have seen you Lord ngoba nesifuna ubona ngathi sifuna ngenkani funa size sikubize ka5 ukuthi buyani niphinde nibuye kanti kuba ubunezitsha endlini nekhadi lakho liyizitsha ubizothi mayingena uthi lena uNkulunkulu ngayicela kuwe ibuyela kuwe nidlo kungadliwa. That is why you suffer in the spirit of poverty. Asihlobisi phela ngoba zila izitsha qhubeka jawe Yeah. wathi biza amadoda nakho teach them ukuthi abafuna ama-iPhone bengawasebenzelanga. Mayithi wena namadoda nakho wayengayenza into yokuthi athi chawe wena hlala ngaphakathi kwenze kummangalisa uwedwa uthi take even your sons so that ingane zakho they will know your capacity. Bangakufuna uSteve Maiden ungenawo uze uyobolekela ukuthi ngenxa yokuthi ingane yami izofuna ukucommit suicide. Wathi teach them ukuthi legacy yakhiwa kanjani. Angithi manje zivala zizeyivula esikoleni zilibe nje zidonsile imali zilibe ziyibizile ngisho yami mina ngoba ngazokhubeka mengisho yakho zizayivula ikole lokhu ziyilandile nje imali zilokhu ziyifunile bo zithi sayogxima kwi-jumping castle sayifuna kusasa uyodla cream zithi sekunjalo kusasa sayifuna iSteve Maiden asengathi nje ngeke aphile ngayitholanga le yanto. Wathi ngenani ngifuna ukunitshengisa angifuni nisafarishe into esafarishe ubaba wenu angifuni nina nicishe nabazigqila ngenxa yokuthi thina besicanga uya provide kanti uyakweleta. Ngamjabulela umuntu oprovidayo ungayibona into ayenzayo. Hey kodwa sanibona phela emini eThekwini ebusuku ungayijabuleli umuntu oprovidayo ungamazi uyithatha kuyisebenzela kuleyo nto ngoba kunento yokuthi wena uyokhokha ngeingane zakho lokuthi my husband is providing mhlawumbe ubulala abantu nje my sister is providing wazingani noma wena ujabulela nje ukuthi phela lo mama lo yayi right umyeni wakhe wayezenza zonke izinto kodwa indaba yaqala ukushintsha mayisefile kwavela amaqiniso. Ayingadliwa imizi masasifile bafowethu kanti sawabambisa ngayo komashonisa. Breaking the spirit of poverty. Nabafowethu akungaqutshulo osofa sesingasekho ingane zethu ingasakwazi ukuyiphendulela kanti umama ubelokho engathi uya provide kanti uya deputize kwalada wonke umuntu endaweni kodwa thina la ikhasi lala ngesushi. Uyamazi njengoba umsebenza ekitchen ukuhlala phansi nambuzo manje sadle bhokhe inkukhu namhlanje nakusasa awuyazi ukuthi iyakwaleta nayo 140 niyofana mhlanga nayo udlanga 7 colors until uNkulunkulu ashintshe impilo yenu. Akungalandwa imoto ebesazi ukuthi abazali bethu bayikhokhele zipaid up kanti babambise ngazo komashonisa. Mhlawumbe ubambise ngawe nje umama wakho ngenzeka ukuthi ubaba negotiate lapha wathi mengifa thatha lama boys wena menza lama slaves. Ngoba uma into laba abantu ababolekisa ngemali ba strategic up bafuna into enevalue kuwe. Mangishona
uthatha nanguboy nanangu usenamamasela kabe ukuthi angayiphethe insimi yakho. Udestroy destiny yengane yakho ngoba wena uhlulekile ukwenza ama decisions are right. Nathi siphile kanzima nezingane zethu ziyophetha izingadi. No. Siyanqaba. We are not faking it until we make it. We are not faking it until we make it. Ungabukeki njengento oyithandayo ungakafiki kuyo. Ngoba you'll be frustrated. Verse number 5. Wasuka kuye wazivalela yena namadodana akhe ngesivalo. Wona aletha kuye yena wathela. Wathi go back and focus. Oval focus akekho ozokudistract. Hamba uyivalele endlini. Ubuke what I'm doing. Nalabo abaseduze kwakho babone ukuthi uyisebenze kanjani kanzima kanjani lento. Ngoba into eyenza ukuthi abantu abaseduze kwakho bafune ukukudrain ngoba bayazi ukuthi uyisebenzele kanzima kanjani into oyitholile. Wozani bantu abami. Bukani. Angifuni mina ukwenza imistake enziwe ubaba wenu. Silokho sicanga ukuthi uyasebenza. Kanti nje cha uyakhonza kuphela. Bese yakweleta Themba inkosi. Sithandazeliwe namhlanje kwathiwa konke kuzolunga hamba ufuna 5,000 angawu afford. Bekhonza yena kuphela. Aqeda ngasebenza. Bukani. Sisebenza nani waza abo? Anizokuhlala ningenzi lutho nizosebenza. At times we should teach ingane zethu ukusebenza. Ngoba masifa ngeke zetsale namuntu. Zonke umuntu ziyasebenza la akekho buka iTV sonke sibheka amafutha. Angithi sonke sizophila ngalamafutha. Ehene bamba ke mfana wami hamba obeka lethi izitsha. Nakasho ukuthi ukhathele. Lezi zethu ivele inyukubala emotshanela nje gelo. Woza wangisho uhlala phansi siyasebenza la. Uyabona uhlobo lezingane zethu. Buya letha singa segcwele amafutha lana. Asegcwele hamba obeka sibani akasho ukuthi ngijaha ukuyodlala noma ngijaha uFacebook nawo khokhelwa yimi iWi-Fi. Sebenza lapha boy. Ngoba ngifuna ufane nobaba wakho. I do not want to leave a legacy of poverty. Angifuni ukwenza indoda yomuntu ezosala nezikweletu. I'm grooming a real husband in you. Sasebenza boy. Ananka sakhona amafutha. Letha shintsha nani ningaxabani. Woza. Angithi phela omunye mayihleli kanje wakwa complain uMatha. Abo siyasebenza la. Akufanele zingezi zitsha la ngoba mazikeza yakukuza kuphela amafutha sawubona phuthumenzi. Siyasebenza lana. Hamba beka gijima kugcwele inkosi sawathela amafutha. Yakhoshaniya. Hayi mangifuna ukuyodlala ungajaha. Letha nayi inkosi isathela. Sivalile babona abantu ngaphandle ukuthi kwenzakalane. Hayi noma bangathi sithwele niyofakaza ukuthi zasebenza. Helikhamaya segcwele abantu abami hambani. Lethani izinja. Khona hasilima. Lethani. Ngapha kuyasetshenzwa yima ngapha ke manje. Sagcwala sokugcina. Sagcwala sokugcina bafowethu sithe. Sagcwala sokugcina bafowethu sithe. Ngoba mawuze nezimpilo uyothola into yezitshe ezimpilo. Mawuze nezitshe ezintathu uyothola izibusiso zezitshe ezintathu. Ubetsheliwe kwathiwa gather as much as possible. Kodwa wasabi izingane zakho ukuthi ngizosebenza noba. Sagcwala. Hamba olanda esinye isitshe. Siyakhuluma qhubeka. Chawe, ngifuna uzwe ingane iphendula. Kwathi izitsha seyigcwele wathi endodaneni yakhe, sondeza kimi nesinye isitsha. Kepha yathi kuye, akusekho sitsha. Amafutha anquma ke.
awuhlupheki wena kuphela izitsha thimilini khoshaliya awuhlupheki kuphela icapacity izitsha. How can you be a billionaire usanikela ngo-10 rand kuphela izitsha uyokhongozela ngangokwezitsha zakho zelilini khoshaliya sanayali khoshaliya athi mayiphela isitsha. Asiphele isitsha. Wathi amafutha anqabuka seningaya niyodlala kodwa seniyazi umnotho wala ekhaya wenziwe njani. Yikho ingane zethu amafazi wahlaphaza. Athi ngiphinde futhi le. Yikho ingane zethu amafazi wahlaphaza. Ngoba aziwasebenzelanga. Zikhanda o street bash wena kade ukhonza. Bekathobeke sengiyavala verse 7 verse 6. Wayiseya ukumtshela lowo muntu kaNkuluNkulu wathi yena hamba uthengise ngamafutha ukhokhe isikweletu sakho uzondle wena namadodana akho ngaseleyo. Waza sinothile ngifuna waza sino waza waza Nqobile wathi wabuyela kumuntu wayemnika instruction ngoba ukuze ungayihlaphazi iprovision evela kuNkulunkulu buyela kumuntu wakunika instruction. Phela mawusu right when we are love nje buyela kumuntu wakunika instruction. Ngani wena wafika uphihlika ukhala lapha ya uthi nezingane ziyathathwa njenganamanje usunamafutha agcwele indlu usubona ukuthi ube yiblesser ke manje. Wabuyela wathi before I do anything ngoba kukhona iminikelo ethi before I do anything angiphinde futhi khona iminikelo ethi before I do anything what is going to happen after this is determine uwe uNkulunkulu. Inkinga thina siletha after this. Wathi oh ungayothenga into owihalela owuthi mhla ngathola imali zoyilanda. Wathi mana umuntu kaNkulunkulu ngenze njani manje? Wathi na impendulo yakhe. Verse number 7. Wayiseya kumtshela umuntu kaNkulunkulu wathi yena hamba uthengise ngamafutha ukhokhe isikweletu sakho uzondle wena namadodana akho ngaseleyo. Qala ngokukhokha. Bafethu. Ngizoshumayela ukuthi qala ngezikweletu. Ukuze sikhonze nawe right. Qala ngezikweletu. Malini phela emngane masingayi ngisho eholidini ungazi ukuthi ngiyakweleta esiqala ngekhokha isikweletu. Ungaqali ngalento oyihalela. Qala ukuze kukhululeke lapha ya. Ngoba it's a bet. Kwakuthiwe laba uma bengakhokha isikweletu ukuthathwa bona. Khulula laba. Khulula laba hamba khokha. Tshela makhelwane ukuthi hamba sikhokha manje lesikweletu. Usufuna ukuqeda nasunyaka. Hlalani phansi ithanda zami. Hamba khokha manje. Kade phela udayi khake wo hayi. Khokha manje. This is the instruction from God. Khokha isikweletu ke manje. Before you live a fancy life size sithi right. Kanti khona umuntu olokuthi ikhamera ingabheki ingakimi esontweni. Ngoba ngiyamkolota. Uzobona ukuthi ngisenkonzweni ngahle ngimfice lapha phansi. Ibambe kahle bhuti unhlahla ikhamera ingezi ngakimi. Ningangishuthi ukuthi bengikhona ngiwathandi nje angengithandi nje ithomba hayi uthi awuthandi ithomba uzotholakala. Uzotraceka. Khokha.
ayitshela makhelwane ukuthi khokha phela manje khokha phela manje khokha uNkulunkulu sekwenzele khokha phela manje masukuba blutika Nkosi yami ngiyacela Nkosi yami ngicela uyokhokhela lo identity ngoba ngeke ukwazi ukuthenga imoto usu blacklistiwe phela nina nibona ukuthi why ngithi khokha wena lengane yabantu ozoyishada izokufica uma napha zikweletu ibe blacklisted before enze covenant nawe shada umkhwanyana nto ushada uyikoloto shada unkosikazi kade blacklistwa wathatha amaphaca Mr Price wangawakhokha khokha phela manje khona into ezayo khokha manje khokha uphile ngokuseleyo khokha sanibona ngiphele eThekwini khokha phila ngokuseleyo tata mina ngithi ngoba mfowethu nodadewethu abakhokhe manje khokhani phela manje ungaqali ngokuyodla sipe ungakhokhile it's not about the content life is more than that it's not about what people are saying about you you know that you are faking it and chances are 99.9 that you are not going to make it khokha phela ustribulile konyaka wonke silokhu sithi right from January to June silokhu sithi ushintsha ama outfit awusafuna ukukhokha manje 5000 wase identity awusafuna ukukhokha ingubo zikaCebo kade kubuza wena ukuthi ukhona uXL mana wo wechawe abakhokhe manje nawe hlukana lokho bakwaletisa ubafaka esilingweni sokukwaleta okungcono bangakhokha uhalf hayi abakhokhe bakithi tshela makhalana ukuthi khokha uphile ngokuseleyo mina ngifuna namhlanje uthandazele utshela uNkulunkulu ukuthi ngiyakweleta identity ngiyakweleta Mr Price ngiyakweleta kaMasipala ngiyakweleta flatini sengingena ebusuku sebelele ngibaleke ekseni hayibo khokha monga afford ihamba ohlala ka one room who said life is about a content now ufuna ukubonakala lapha ku TikTok get away. I will afford lelo holiday. Takupaka uya a beach. You'll be refreshed and revived. I will take you hotel. Hey, hambo khokha. Ziyake inwele mongakai afford. Futhi isheshe igoqane ke ikweletiwe. Ngoba uyasaba kuyobuza ukuthi zimaintainwa kanjani. Once you have something ongakwazi kuyi-maintain wakwazi ukuthi it came before time iyeke iPhone mongakayikhokhe senikhudiya seliyahande let us stand on our feet zininilihili kushadia sanayatha kapaya usha khokha halikamando koshedia helini hisilikataya noma ngabe u50 ayingeke khokha iwona okumangalelayo obolekwayo isiqila sombolekisayo phinda futhi obolekayo uyisiqila sombolekile yabo ngoba kubhlungu la ngoba sekuyingane namhlanje ziyashaya phela i25 ngoba hola nge25 sekubhlungu la akusalaleke uphakamisa imiqamelo uhola nge30 usiyaqala manje sekungathi uyathandaza mayivala ifone ubalekela ukukhokha ke ngempela manje ngifuna mina silethe umnikelo wokuboleka izitsha ngifuna silethe umnikelo wokuboleka izitsha izitsha zethu lezi siyilethile
wazi ukuthi mhla iphela amafutha, mhla iphela izitsha, phela amafutha. Uyasondla asigcine umalusi siyamazi. Cela beza baphethe speed point. Silethe izitsha manje. Ukhumbula ukuthi u6 months wagcina ukuphela kwenyanga. Sinini koshadeya. Silimane kesadia. Siyamazi. Uyasondla